Sanibonani, igama lami nginguVamisile ngowakaMakhathini, ngineminyaka engu-48, ngihlala eMandeni, KwaZulu-Natali. Ngimelwe Elinomusa Iqhikiza Media Production and Casting Agency. Ubude bami bu-1.65 metres tall, kanti ubungako bomzimba wami buwu-large. Ngizokwenza i-character kaVumephi. Lena bekuyi-profile yami sengenza i-character kaVumephi. Hey, nina kaKhumbula. Isigodi sonke siyakhuluma. Njenganamuphi nje umama ohlukanisa amadodakazi akhe, akhethe enye kunenye. Ngenze lokhu engicabanga ukuthi kulungele umndeni wami. Hayi bo. Inkosi ibifuna umfazi. Ngabona ithuba-ke lokushintsha izimpilo zethu. Usho liphi ithuba? Nangu umfazi bo. Ukhuluma ngaliphi ithuba? Ngoba phela wena akukho okulungile okwekwenzeka la esigodini kwaphumelela. Akukho ngisho ukuthula. Kanti kumele ukwazi-ke mfazi, ukhumbule uyayithanda inkosi. Kodwa wena ngalokhu konakala kwakho ukushaya indiva konke lokho. Naphezu kwakho lokho uyambandlulula wena ukhumbula. Nemizwa yakhe wenze ungathi nje awuyiboni. Kwanele. Ucabanga ukuthi angikwazi konke lokho? Zonke iy'nsuku ngiyayizwa iminjunju kaKhumbula enhliziyweni yami. Ushilo. Manje yini le kwenza ungamlaleli ngisho esekuncenga? Ngempela. Yini ungakuzwa ukukhala kwakhe? Ngoba bengibozwe insibele, intshisekelo. Bengifuna ingcebo. Ngifuna ukuhlonishwa. Ngacabanga ukuthi isigodlo sizoqeda ngazo zonke iy'nkinga zami. Kwase kwenzakalani? Umndeni wami uqhekekile. Ukhumbuzile akeneme neze. Ukhumbula yena akasangibheki ngale ndlela ebengibheka ngayo. Fanele. Ngilahlekelwe ukwethenjwa ziy'ngane zami. Kuyenzeka umhlwanyelo ulandele imbewu. Nje. Siyovuna esikutshalile. Hayi, iqiniso leli ngephikwe. Ngitshalile. Ngitshale ukuzicabangela mina ngedwa. Manje ngivuna usizi. Yazi mina kukodwa engingakutshela khona ukuthi yonke le nto le isengalungiseka. Kuphela nje wena mfazi fanele ukuyeke ukuyikhukhumeza, ukwazi ukuyithoba, ube nobuntu, uzehlise. Ikhona okuyokusiza-ke. Kodwa uma ucabanga amadodakazi ami Ah. asengangithethelela. Lusengenzeka uxolo. Kodwa iqiniso phambili. Batshele nje wena ukuthi uphambukile. Nje. Heyi, ngizokwenza lokho. Ngiyezwa. Anginakuthandabuza nakumbuluza ngoba phela ngakhetha intshisekelo ngaphezu kwenjabulo yey'ngane zami. Elikhulu iphutha leli. Uyabona wena, hhayi unamaqhinga. Kodwa-ke mina kodwa engizokutshela khona, uyabona leli gxathu osulithathile njengamanje, yilona elihle ngoba sekufanele uvumele amadodakazi akho. Ukuthi konke okwenzayo akubone njengomama lapha kuwena. Uyeke mfazi ukuhamba ulobiza nogovane. Ulobizela ibhodo eliconsayo. Ngiyanqaba mina. Ngiyakhuleka-ke enkosini ukuthi ngingasindwa zinyawo. Hayi khuleka. Inhliziyo kamama ingaphunyula kokuningi, kodwa hhayi ukulahlekelwa zingane zakhe. Unakele lo. Yazi wonakele. Kuzolunga.